Bafowethu, bantu besimame, ake sibeni nonembeza. Bantu besilisa, ake sibeni nonembeza. Kodwa ngikhuluma nomuntu wesimame manje. Umuntu wesilisa uzozifundela yena kwezakhe ukuthi yena ungena kanjani. Kodwa ngikhuluma nomuntu wesimame. Umntana omunye umama ukukhethile izintombi zigcwele umhlaba wonke. Wakhetha wena emini ngomgangela ilanga lilapha. Wathi uwena akubona ukuthi ufanele ukuthi ube umama weingane zakhe. Wayishaya amakhanda ezinye izintombi. Uthe lo muntu uyamthanda. Wathi wena ebuhleni nasebubini ningakashadi. Wathi kodwa wena ebuhleni nasebubini ubuhlungu bami kuzoba ubuhlungu bakho, usizi lwakho kuyoba usizi lami, inhlupheko yakho izoba inhlupheko yami, kusho wena. Nivumelana kanjalo. Kanti wena deep down in your heart, enhlizweni yakho ngaphakathi, uyazi ukuthi lo mntana abantu lo uyamyuza, uyamsebenzisa. Ufuna ukufika la wena ufuna ukufika khona ngaye, uyamsebenzisa. Lalelani ke izinto ezibhlungu enizenzayo. Ngoba nazi kahle ukuthi abantu besilisa abanamkhulumeli. Akukho la azoyobika khona. Mayezothi uyobika emndenini bazofike bathi khethile. Bona ukuthi uphuma kanjani, sakukhuza. Bengazange bakukhuze. Kwesinye isikhathi bakukhuza vele ukuthi le ntombazana izokugila ngelinye ilanga. Wena ugatsho uthando ngoba vele kuthi uthanda libone awangalalela. Usaba ukutshela abangani uthi utshela umngane angak-advise ngendlela eright athi hey ndoda lahla lento abafazi baningi man uzomthola omunye umfazi kanti wena akazi ukuthi umthanda kangakanani lo muntu wena ufuna iseluleko njengomngane. Uthi uyahamba uye epolice station bafike bahlekise ngawe. Akukho lapho thina madoda sikhala khona, akukho. Engiceda nje ukubona uhlelo la ku Black Life TV abathi indoda ayikhali. Kulapho kwamanje amadoda ekhala khona. Uyayibona? Umuntu ahlale nawe iminyaka eli10 akuzalele izingane ezu4 ekungezone zakho. Kanti uhlala nawe iminyaka eli10 kuno muntu okhona empilweni yakhe ana 2 years enaye akakutshelanga wena njengoba ena 10 years enawe lo anaye una 12 years enaye ukhona empilweni yakhe wena awazi. Ulobole uthi la usuplena khona usuplena amalobolo ukuthi yomlobola uzwe indaba zokuthi lo muntu lo njengoba ngisengimlobolile manje sengifuna ukuthi manje ngiyelokuzana ngiyomshada manje ngokomthetho manje ngimsesigcawini bese uthola amagama ukuthi lo muntu lo ufuna ukuyokuhlaza phambi kwabantu bonke abazobe belapho, ufuna ukukwala phezulu kwealtar, ufuna ukukwala esigcawini phambi kwabo bonke abangani bakho, abantu bakho bonke bakini nabakube behlangene, ufuna ukuyokwalela lapho akutshele ngalo ana 12 years enayo njengoba nina 10 years, akutshele nokuthi le ingane lezi eziwu4 akukhona eyodwa yakho. Bese khalaphi ke Nkosi yami lo muntu wesilisa? Akuveli yini idumbu lapho? Akabulali yini lezi ingane? Angisho ukuthi ku right. Akabulali yini lezi ingane? Abulale noma wazo athatha inhlalo bathatha ayifake emlonyeni aqede ngempilo yakhe. Ake nibe nonembeza. Umntana omuntu mawungasamfuni mtshele kusese early, ungamsebenzisi, ungamyuzi. Mtshele kusese early mntana abantu mina selungiphelela uthando angizange ngakuthanda. Uyazi khona omunye usisi othe wena mbathu uyadlala. Ake ngikutshele ngathi thina abantu besimame. Thina siya pretender for 30 years, pretend umuntu ungamthandi. Ngoba ufuna imali zakhe zamapolisi, ngoba ufuna ukumbulala uthola imali zakhe zamapolisi. Umshade ugane ulotsholwe ahlawula ingane, umzalele ingane zakhe ke manje. Kodwa nje inhloso yakho ukuthi ufuna ukumbulala uthola imali zamapolisi. Siyakwenza thina singabantu besimame. Ake nibe nonembeza.
ake nibe nonembeza abafowethu. Abafowethu laba abafowenu. Cabangela ukuthi nawe uwumama kweyakhe ingane yomfana sekwenzeka lokhu, uyofila kanjani wena uwumama? Ake kube nale nto leyo kuthiwa umsiko noma nithi nimba. Mawucabanga ukwenza lokho, ucabanga ukuthi nawe uwumama, naye umntana kamama wakho uyamthanda njengoba nawe uzothanda yakhe ingane. Ngiyabonga. Isicelo sami nje bafowethu, nani-ke nina-ke enisetshenziswayo ukugila laba. Umuntu wesilisa usetshenziswe ukugila omunye umuntu wesilisa uvume nawe. Nawe awuke ube nonembeza. Ukuyithatha lento uyibhekise kuwe-ke manje ukuthi mayisibuya ngakimi lento lena ngizoyizwa mina injani. Ngiyabonga.